Sanibona, ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfowethu Mkhonzwa nibingelelayo. Thank you so much for being here supporting this channel. Ngicela ukwamukela onke ama-new subscribers nama-new followers nabo bonke abaviewa ama-videos nabakhomentayo kuwo. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi abangaka-subscribe basubscribe, abanga-follow bafollow sikhulise le channel. Ngiyacela kakhulu, ngiyabonga. Thank you so much. Video yami namhlanje too short, imfishane kakhulu. Ngithi nje ake ngizophawula nami ngodaba esilibona lwenzeka laphayana enkantolo kuSargeant Fani Nkosi. Cishe siyazi ukuthi uSargeant Fani Nkosi usevele wehla uyenyuka enkantolo njengoba eboshiwe mayelana nokuganga. uSargeant lo iphoyisa leli okuvele izinto eziningi ngalo lapha kuMadlanga Commission, nalo selibunikezile ubufakazi kwaze kwavela nezinto ebelingacabanga ukuthi zizovela. Sazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yalo, lenzani emsebenzini wakhe. So-ke siyazi ukuthi uSargeant Nkosi kutholakale izinto ekungafanele ukuthi zitholakale emzini wakhe nakube iphoyisa, ibhamu, iy'nhlamvu nemali over 50,000, kuningi okwenzakele. So ingakho njengamanje yahamba le case yakhe. Kusolakala-ke ukuthi uSargeant Fani Nkosi uhlobene kakhulu nabantu ababhekwa njengabantu abayizigilamkhuba nabaphuli bemithetho eSouth Africa, laba babizwa ngama-drug cartels. Kuyatholakala ukuthi ebe-close kakhulu futhi kusetshenziswa yena ikakhulukazi ukuxhumana nalabantu laba abagangayo, esetshenziswa abantu abathile abasey'khundleni ey'phezulu emaphoyiseni. Kuningi nje kulokhu kuvela ngaye and all that. Kodwa engicabanga ukuthi kukhange abaningi ngendaba yakhe kuyizolo ngesikhathi evela enkantolo, njengoba sazi ukuthi uzama ukuthola i-bail. So uye waveza ukuthi uhola imali engaba u-16,500, 16.5 njengoba uSargeant. Manje-ke kunenkulumo ekhona njengamanje ko-social media, kudingidwa le salary yakhe ukuthi uma kuwukuthi uqinisile uSargeant Nkosi ukuthi uhola u-16.5, ingabe lena imali efanelekile yini vele ukuthi iphoyisa elisesikhundleni esifana nesakhe njengoba uSargeant nje lingahola yona i-16.5. Kumuntu ofana nami njengomfowethu Mkhonza kunzima ukuthi okwamanje ngikukholwe lokho until kuze kukhonfenywa ijaji enkantolo ukuthi nangempela kunjalo vele uhola u-16.5. Baningi abakhalile kakhulu-ke bathi uma kuwukuthi uhola leyo mali leyo uSargeant Fani Nkosi, kusho ukuthini lokhu ngendlela uhulumeni atreat-a ngayo amaphoyisa eSouth Africa, abantu okuyibona bona okufanele ngabe bavikela lelizwe njengamaphoyisa, ney'gebengu ezazi kahle ukuthi bahola imali encane vele. Kuthini lokhu? Ingabe ugovernment noma uhulumeni ubeka amaphoyisa engcupheni yokuthi vele alingeke noma abe captured, agwamandwe kalula iy'gebengu zikhona ukuwasebenzisa bese ziwanika imali engcono? Ngoba uma ungabheka uSargeant Fani Nkosi lo
njengoba ehola le mali le ngokusho kwakho 16.5 kodwa uma ungabheka impilo ayiphilayo uyabona ukuthi imali eningi okungenzeka ukuthi uyithola kubantu abamsebenzisayo kwephula umthetho wase-South Africa. So-ke ubani lawo empeleni okufanele asolwe kakhulu? Ngiyazi ukuthi kufanele simsole naye Sergeant Nkosi, simsole ngokuthi uyasebenza, uyahola. Bekufanele asebenzise umthetho, asebenze futhi nonembeza wakhe, angavumi ukusetshenziswa yigebengu. Naye kufanele simsole, kodwa ugovernment yena-ke lo mholela le mali encane kangaka, sithini ngaye? Ngabe uyena ugovernment okumele asolwe kakhulu la? Yebo, kufanele simsole ugovernment ngombono wami. Ngani na? Ngoba uma ungathatha ukubheka amaphoyisa, abantu abavikela izwe, ngikholelwa ukuthi mina njengomfo kaMkhonza akufanele laba kube ngabantu abalambile. Akufanele kube abantu okulula ngabo ukuthi mhlampe bangabrayibhwa kalula, badinga nje udrink kalula ngaleyo ndlela. Yebo, iqiniso ukuthi akhona amaphoyisa ahola yona le mali ayiholayo noma ngaphansi futhi kwayo, aziphethe kahle, angatshontshi. Akhona amaphoyisa awuhloniphayo umthetho, ahola imali encane even kuyona le eholwa uSergeant Mfana Nkosi. Kodwa nakuba kunjalo still ugovernment kufanele uwabhekelele amaphoyisa kakhulu. Phela lento lena nje igcina isibeka izwe lonke engcupheni njengoba sibona nje izinto ezenzeka koMadlanga Commission. Uma ungabheka laphayana siyezwa kukhulunywa ngabo uKhethi Matlala, uGatisho Mlife nabanye okuthiwa bayaganga. Kodwa okumangaza nakakhulu nokuthusa kakhulu, amaphoyisa aloku evele njalo kukhomishana kaMadlanga naku-ad hoc committee le ebeyisephalamende. Amaphoyisa aloku namanje sikhuluma nje kunephoyisa eliloku likuMadlanga Commission, ulokhunjani uMkhwanasi, uGeneral Mkhwanasi. Nale linye liboshelwa ukubulala uWitness D. Nalo kuthiwa lalisebenza ku-SAPS, lagcina lishiyile layoqashwa osomabhizinisi abazimele. Isikhalo makutholakala kwakungathi isikhalo sayo imali encane eholwa amaphoyisa government. Naku manje selize lenza izinto eziphumile eceleni. La-train-wa ngemali eningi, kuspendwa ukuthi li-train-we liyofundela ukuba i-special force and all that. Manje liyabuya lihola imali encane engalanelisi, lagcina lishiyile layohola ngaphandle kubantu abaphula umthetho noma abagangayo. Ake siyikhulumeni le ndaba mfethu, niyibuka kanjani lento yokuthi amaphoyisa avela kangaka njengamanje kwikhomishana kaMadlanga, avela kangaka ey'nkantolo? Nikubuka kanjani lokuthi amaphoyisa atholakala isikhathi esiningi esebenzisana nabantu abadayisa ama-drugs, abadayisa iy'bhamu ezingekho emthethweni, iy'nhlamvu? Amaphoyisa uyawathola lapho aphakathi nendawo kulokho kuganga. Sithini ngalokho? La maphoyisa singawathethelela yini ngokuthi kufanele vele akwenze lokhu ngoba aholela imali encane, noma asikho isidingo sokuthi size sikusho nokusho lokho? Vele kufanele ukuthi nakuba ehola incane kodwa aqhubeke evikele izwe, angayivumeli i-bribe. Ake sibuke la ukuthi uma ngabe for example uFana Inkosi, uGeneral Sergeant Mfana Inkosi ehola lo 16.5, kuthiwa unendlu ayikhokhelayo 7,000 rand, bese kuba ezinye iy'dingo. Ngicabanga ukuthi uma ngabe kuqhamuka umuntu ozomnika u-100,000 cash ehola le mali le, kungaba lula yini ukuthi athi cha? Omunye uzothi kungaba lula uma enonembeza. Nami ngiyamvumela-ke loyo. Unembeza yiwona okufanele usebenze uze kuqala
sidaliwe saba noNembeza, akufanele uNembeza umshaye ukuthi cha ngeke ngiyithathe leyo mali ngoba ngiyazi ukuthi ufuna ukungigangisa. Kodwa singakulibali at the same time ukuthi uney'dingo anazo, and njengoba elingwa ngale mali le, nangapha kufuneka ukuthi anakekele lezo y'dingo, and uma ebheka izinga labo somabhizinisi abagangayo laba abalinga abaliphilayo, angaba nako ukuthi naye uyafisa ukufika kulelo zinga aphile leyo mpilo abayiphilayo. Yingakho-ke ngithi la le nto ibukeka ku-50-50. Yingakho ngithi ake siyixoxe nawe siyibuke sithi amaphoyisa ase-South Africa ikhona yini i-solution ezoba khona ekutheni kuliwe successful nobugebengu uma kuwukuthi amaphoyisa asaney'khalo ngendlela ahola ngayo kuhulumeni. Ingabe izoba safe yini eSouth Africa uma amaphoyisa aseney'khalo ngendlela ahola ngayo kuhulumeni? Yiko nje ngifuna sikubheke lokho. Amaphoyisa maningi njengamanje aboshwayo each and every day. Sekubonakala kuboshwa amaphoyisa kakhulu kunawo wonke umuntu manje. Kancane kancane sekunephoyisa eliboshiwe. Nalaba ababamba iy'moto ey'thwala imali, uthola kunamaphoyisa involved. So sithini ngalokho? Ake siyikhulumeni le ndaba mfethu. Umfo kaMkhonza lo. Ngicela sihlangane-ke kuma-comments sisho ukuthi ubani okumele simsole kakhulu la, yiwo amaphoyisa noma uhulumeni? Uthini umbono wakho ngokuthi amaphoyisa akhale ngokuthi ahola kancane bese egcina ey'thola elingwa abantu abaphula umthetho ukuthi abagangise? Ngiyabonga umfo kaMkhonza-ke lo, sihlangane kuma-comments. Thank you so much.